Hhayi, ingoma igejile, hhayi usephele isikhathi, uyakotela, kwasha kwacima, bla bla bla. Amagama lawo asuke sebuye ey'theni. Ukhuzani esefikile ecula umaskandi oyi-original, lowo bona bangasawuculi. And guess what? Khuzani has officially surpassed 80 million streams global on Spotify. Khuzani usehlanganise u-80 million wama-streams or more lapho ku-Spotify. Lo Spotify lo enithi nina akana-chance, akanayo ingoma eno-10 million, akanayo ingoma enjani njani. Pho ukwenza kanjani lokho Khuzani ukuthi yena ashaye u-80 million? Ngiyohlala ngitshela abafana bami ukuthi yena eyasemandaba ayinaso isikhathi sokuxoxa iy'ndaba. Wenze lokho akwenzayo, aqhubeke nosuku uKhuzani. Right, sabe sanibukela into futhi TV la ahlale sifuna ukubheka inakho lapha sikhona. Inhlanhla iza nebhadi album YouTube views after 5 days. I-album kaKhuzani ku-YouTube after 5 days isihlanganise u-8,110,242 after nje kushaye nje u-2 p.m. namhlanje emini. Ikhuphuke ngobani? Ngo-1,095,877. Ikhuphuke nge-more than a million. Ilokhu okungijabulisayo ukwenza ividiyo, knowing very well ukuthi people out there, they are taking this thing of streaming very, very serious. They are taking their time by buying data, streaming, keep on pushing. Guys, it's great what you are doing. I applaud it. Right. Le nto-ke yenzeka kanjani? Ngiyazi umuntu uzoyibuza ukuthi no, izolo mina ngithe i-album ikhuphuke ngo-570,000 compare ngo-day 4 and kade ik-7 million. So kuza kanjani ukuthi ishaye u-8 million? Indaba-ke nansi-ke engifuna nje ninginekisise kancane, angifuni ukuthi nidideke. Right, ingoma ethi uManikinikana ikhuphuke ngo-160,000. Ingoma ethi Qoka Kahle ikhuphuke ngo-165,000. Ingoma ethi Jola Naye ikhuphuke ngo-76,000. Ingoma-ke ethi Sishaye Amadoda ikhuphuke ngo-26,000. Zonke-ke lezi ezinye ingoma either o-30,000, 25, 18,000. Yonke leyo total leyo uma uyihlanganisa ikunika iphi? Nansi inamba 8,110,242. So kwesinye isikhathi akusikhona ukuthi we just create these numbers out of thin air. No, it's not true. We calculate, you can go there, you can verify it for yourself. Into nje e-open, the open information. Ingakho ngikuthanda YouTube. Akukho ukuthi uzowufoja wena uyikhandela information yakho ngendlela othanda ngayo. Nakho-ke lokhu-ke ngithi ukupholisa abantu iy'nhliziyo. It's day number 5 ingoma lokhu yasuka ku-day number 2 ilokhu imile ku-1 million. Yabona, yathi 1 million after 2 days. 3 days ingoma isiyoshaya 1.4. It means ishaye 390 something thousand wama-views for 3 days or for 2 days and a half. So ngalokho akulula ukuthi isiyoshaya number 1. Right, abantu kabapholele enhlizweni bengalokhu bekufaka lapha. Ingoma ethi Qoka Kahle anytime today ingahle lishaye million. Anytime today ingahle i-statement sengishoyo kungenzeka or kungenzeka. Ingoma ethi Jola Naye yenye ingoma ekuyilayini nayo ukuthi iyakhuphuka ibhekwe kuphi? Kwi-million. Ingoma kumele kufake umoya kakhulu, yizo lezi Sishaye Amadoda, Nisheshe Nangijaja, Inkungu Akhuhla, Ngiphuza Kakhulu, Inhlahla Iza Nebhadi nezinye-ke eniy'bonayo lapha kule list. Ziyalandelana zona, kodwa manje kuzomele ikhuphuke ziyojoyina ziphi? Zona lezi ey'phezulu. Yes, kuse-day number 5. Ngiyazi khona ukuthi abantu baba-pressured ukuthi yenzani lokhu, asigijiseni lokhu bafowethu. Yes, kusuke kunjalo, bafuna ukuhle kodwa abantu okuzokwenzeka eGawule kaKhuzani. Bekuyilokho sifuna ukubika-ke ukuthi yena ukhuba idlamulenze-ke i-album yakhe isiwushayile ngo-8 million. Asazi-ke ukuthi yena-ke enye i-album iyokwenzeni lokho akwenzile. Ngibona ukuthi uKhuzani last year wasebenza kakhulu, uyabuya futhi this year uzokwengeza. So omunye-ke umgodi-ke lo akuvulayo futhi elinye igap alivulayo yena. Angimkhompheshina muntu, ngikhuluma ngaye eyi-1. Nomuntu unama-record akhe engisuke ngikhuluma ngawo. Yilokho nje kumele beku-understand, engathathi umuntu into engiyishoyo besizama ukuthi ayithwiste ngendlela yakhe. No, lapha ngikhuluma ngobani? Ngomsebenzi kaKhuzani. Njengoba nabanye abantu ngibancoma ngendlela yakhe umuntu asuke enze kahle ngayo kuyona.
right, sizoyivala lapho-ke ividiyo. Kodwa-ke napho futhi engakukhohlwa-ke 80 million streams laphana ku-Spotify all over the world. Khuzani uyadlala. Qakelani ukuthi udume ngaziphi ingoma, iziphi ingoma adlala ngazo. Lezi ezithina ziyabhora elifuna kuza amantombazane okwamanye ama-genre. Kodwa angikho-ke lapho bese kugcwalisela nje. Kusasa-ke maybe I don't know, maybe sokuya nenye-ke i-update sibone ukuthi benze kanjani abantu. Kodwa lama-update anjengalawa maybe after 7 days ngizobona ukuthi is it worth it to keep on doing them or ngizofocusa kokunye. Nisakahle iyodibana ngokuzayo.